wena unazi inkinga kini wikini nje asikho inkinga kini asikho lokho umuziki wasemsha abantu nje manje asikho inkinga kini Indida qubuka ingoma enkundleni zokuxhumana enephimbo lika Ngizwe Mchunu imvumamvumane evunywa Obama eMelika. Uzokhumbula ukuthi ke akuyona ingoma yokuqala le ngempela ke enephimbo lakhe uNgizwe Mchunu. Uzokhumbula ukuthi ingoma eyaduma yaqubuka kakhulu ku social media ethi Scuba umtswarero. Sifisa ukwazi ukuthi ngabe yiza kanjani ke le ngoma ishawe ivukane esingalazi elicula wona uMaskandi. Lapho kuzwakala khona ke kunephimbo lika Ngizwe Mchunu kule ngoma. Lapho ebuza khona ukuthi azikho inkinga kini njengoba nje ubheke zami inkinga asazi kuthina kwakuphawula. Siyocela ukuthi uciphize usubscribe uciphize nebell mengabe ke uyayithanda le channel lapho sikwethula khona indaba zikabhoqo. Sokuzisa ke le ngoma khona manje uyizwi igqisana nanokuthi ngabe injani siyofisa ukuzwa kwakho kuphawula kwi comment section azishe. Iya trend TikTok le ngoma abantu bashaya ngayo ama challenge lapho ke cashune khona iphimbo la Ngizwe Mchunu president wamabhinqa lafakwa kule ngoma le. Asazike nina abalandeli bakhe ukuthi ngabe nithini niyakujabulele nilokho bagubha umtswarero yamnandi ingoma nansi yesibili. Wena unazi inkinga kini wikini nje asikho inkinga kini asikho lokho umuziki wasemsha abantu nje manje asikho inkinga kini ngaphambi kokubheka inkinga zenze abantu nje lungisa inkinga zomzwakho ngaphambi kokubheka inkinga zenze abantu nje lungisa inkinga zakho awulungise inkinga